Kaze yophela nini lempi yomona phakathi kwabangani? Kunensizwa la esibhalele ekholela ukuba iyona eyamosha impilo yomngani wayo. Lensizwa iveza ukuthi idabuka ngaphi emandeni kwaSithebe. Lensizwa iveza ukuthi yona umuntu ofundile ngenxa yokuthi ine-degree ye-public law, ine-degree futhi yobuthishela. Lensizwa lena iveza ukuthi ifese isikhathi eside namaqembu amaningi kodwa ayikazi ukuthola umsebenzi. Lensizwa lena ifese namanye ama-group ibike ihlangane nawo edolobheni efese, kodwa lawo ma-group onke awutholile umsebenzi, yona ayikazi ukuthola. Ithi ngisho abangani bayo bithi mayifesa nabo bebawuthola umsebenzi. Ithi lensizwa into ekayinothisi ukuthi bonke abangani bayo bebathola umsebenzi bayayishiya. Ithi nje omunye umngani wayo ibisithembele kuyena ukuthi nje ihleli naye yonke into bayenza ndawonye endakayishiyi, ngazi ukuthi ungcono kunalaba abanye. Ithi naye wama nothola umsebenzi wavele wayibuye ngazi ukuthi lensizwa akayazi. Ithi lensizwa ngisho ihlangana naye edolobheni ibithi mayimbingelela nje lo mfolo owayumngani wayo uthi avela izibi ekhombise nje ngazi ukuthi nje akayazi. Lensizwa azalahlekelwa yithemba ukuthi kahle kahle umngani ukhona yini empilweni. Lensizwa ike yafeyisa izimo einzima enjenge depression. Ithi nje kwaze wafika nalapho khona ebona ngazi ukuthi impilo iphelile manje kungcono vele ife. Ithi kodwa like labuya ithemba ngenxa yokuthi ke yabuka amanye ama-video akwi-internet uthi eyigqugquzela ama-motivation ukuthi ayiqhubeke nje, ayiqhubekele phambili nempilo ifese, impilo izoba ngcono ekugcineni. Lensizwa lena ike yaqhubeka yafesa. Ithi mayifesa yahlangana nenye insizwa nje. Lensizwa lena babeyofaka i-CV ndawonye kwenye inkampani yayifuna ukuclean. Lensizwa nje ayikhanya ngokwebala futhi ayibukeka isencane engazi ukuthi iseminyakeni evile ko-25 years. Lensizwa lena bexoxe bezwana ngoba lo mfo uveza ukuthi baze bahamba bayofesa kwenye indawo abagcinanga ngokufesa kuleyo nkampani le yayifuna ukuclean. Bexoxe bedlule edrobheni beyodla ngoba lo mfo lensizwa lena yayihlala ngasedolobheni, lo mfo wayehlala kwaSithebe lokishini. Lo mfo uveza ukuthi lensizwa vele bebe nebond futhi ezwe ngazi ukuthi useyayithanda ngenxa yokuthi lo mfo lona uveza ukuthi wayenemizwa nabanye abantu besilisa, kodwa babeqhela mayiveza ukuthi inemizwa ngenxa yokuthi babengayi-understand loo nto le. Lensizwa lena kodwa ibe nakho lokhu ukuthi lensizwa one day ngiyoyitshela ukuthi ngiyayithanda. Uthi befesa uthi ngelinye ilanga beyofesa kwenye inkampani nje eyayifuna abantu abazoba ngama-general worker beclean egcekeni. Uthi bathi nje bengena kule nkampani lensizwa vele athola i-call. Ithola i-call eyibiza kwenye inkampani eke yafaka kuyona noma bafaka bona boba-2 kuyona yayifuna o-engineer, kodwa nje base belahlela ngoba abanawo ama-qualification okuba o-engineer. Lensizwa vele beyifonela. Uthi beyifonela bethi ayize kwi-interview. Uthi lo mfolo kumthinte kancane lo, kodwa engabi nandaba ngenxa yokuthi wayazi ukuthi lensizwa lena ayinazi izifundo zakwa-engineering. Bobabili abanazi izifundo zakwa-engineering. Babelahlela nje lapha babefaka khona. Lensizwa beyibize kwi-interview. Unomfo engabi nankinga ngoba wayazi ngeke aziqashwe. Futhi zonke indawo lapha babefaka khona babefaka boba-2. Wayenalokho ukuthi mabeqashwa boqashwa bobabili ngoba akukho lapho lo mfo afakayo umngani wakhe engafaka khona. Uthi beyibize lensizwa. Uthi nje kuphela insukwana bengafesi iqhamuka ukuthi lensizwa lena ngiphuma kwi-induction. Sengiyaqala nje manje ngiyasebenza, sebengiqashile ngiphuma kwi-induction ade bengiqalisa osize be-inform. Lensizwa ivele iphatheke kabi ukuthi nalo mngani wayo lo uzoyishiya ngoba yayinethemba lokuthi mabeqashwa bazoqashwa bobabili noma kuqashwe yona ngoba yona yayazi ukuthi angeke izimshiye umngani wayo ngoba inefear yokuthi bonke abantu abangabangani bebaqashwa nje basebenza vele beyishiye beyibone sebengcono. Lensizwa iphatheke kabi ngendlela eyisimanga ukuthi hawu nalo mngani wami lo uzongishiya mayiqashwa. Ithi vele icabangiso lekagazi wayo, ugazi wayo wayeyisangoma. Ithi vele iphuthume egazi ngoba ithi nje ayilalanga ebusuku icabanga lento ukuthi ayibo umngani wami nakhe ezohamba manje. Ithi vele iphuthume egazi. Ithi ifike imchazele ugazi ukuthi inomuntu wayo, ingaveze engazi ukuthi umngani wayo, veze engazi ukuthi umuntu wayo ngoba vele ugazi wayo understand ukuthi lensizwa inemizwa nabanye abantu besilisa. Uthi imchazele ugazi ukuthi umuntu wayo kanje useqashiwe ibona ukuthi uzoyishiya. Uthi ugazi wayo wayinika esinye isikhafulo noma omunye umuthi obizwa ngokuthiwa yitshe. Lo muthi lona
kusetshenzwa idlozi lalowo muntu lokuthi limflathele, lowo muntu engalungelwa yilutho, kube ngazuthi uthwele itshe empilweni, ethwale kanzima. Le nsizwa lena uGazi wabuza ukuthi lo muntu okhuluma ngaye othi ufuna ukumhliphizela into zakhe engaqashwa, unakho yini okuphathekayo ngaye, impahla noma izithombe yini onayo? Ile nsizwa ayinalutho, kodwa sikhona isithombe esikwi-profile pic ku-WhatsApp ethi uGazi anginankinga kuzosetshenziswa sona. uGazi eyinike something eyisikhafula ethi akube yiyona le nsizwa lena ekhafula umngani wayo. Le nsizwa uyenze kanjalo. Bese kuqhubeka isikhathi, ayazi noma lento yasebenza yini, kodwa ayinokuthi ayilento lena ayisebenzi ngoba wayesengasangeni ngisho ku-WhatsApp umngani wayo. Kwaso sekuthulekile nje singasazi ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngomngani wayo. Ithi nalokhu ukuthi lento le ayisebenzanga and umngani wayo useqalile ayi-avoid. Ithi kuphele 3 weeks lensizwa le ithi ziye kamngani wayo ngoba yayazi wayeyikhombisile isikhathi esiningi bebebuya ukuyofesa ngoba umngani wayo wayehlala nasedolobheni. Ithi mayifika khona ifica umngani wayo ingena nje esangweni, bayamngcinya bamngcinyela phansi. Lensizwa leni iphathe kabi, ibuza ukuthi kwenzekani ngoba umngani wayo wayenobhuti abaningi. Bemngcinye bembamba ukuthi bechaze labo bhuti ukuthi uyabaleka. Ngelinye ilanga wasesemsebenzini waphambanelwa umqondo, baze bamletha, bafona bamletha. Uthi nje uyabaleka, baveza ukuthi ekhaya ubuya abaleka, uvele phume ebaleke bemcinge bengamtholi. Le nsizwa iphatheke kabi, ithi buyela ivutha kuGazi wayo ukuthi yini kanti uGazi wayo le amnike yona, ngenxa yokuthi bengafuni ukuthi le nsizwa lena ihlanye, befuna ukuthi nje kuphambane into zayo. Le nsizwa uGazi waveza ukuthi lesikhafulo lesi sinamandla and sikhange senze okudlulele singalawuleki. Ijathi le nsizwa nje khipha le ndaba le yesikhafulo, angisayifuni lena. Ithi le nsizwa uGazi waveza ukuthi lento ngoba sayenzele ubumnyameni, mase usuyikhipha kumele uye ubeka le nsizwa le mndenini wayo, futhi uchaza ukuthi wawuthi uhliphiza into zayo yase le nsizwa leni ima kanje. Futhi uchaze ukuze uzokwazi ukuthi lo mndeni lona uhlaba isilwane, uklina idlozi ngoba phela lesikhafulo lesi siphambanisa izinto ukuthi idlozi liflathele lo mfo. Kumele kuhlatshwe isilwane, kumele kushweleze emsamo ukuze idlozi lizoba clean liphinde futhi limbheke lo mfo. Le nsizwa lona yayingeke iziyenze lona ngenxa yokuthi uba umngani wakho kwakunobhuti abaningi and ayingalimali siyochaza nje lonto ukuthi yayizama ukuhliphiza izinto zomngani wayo. Ithi nje ayikazi icabanga indaba ukuthi yona ingaya lapha niyochaza isimo esikanje. Le nsizwa lena ike yaphatheka kabi ngenxa yokuthi yona ayithakathi futhi ayingayimisele ukuthi umngani wayo ebekulesi simo. Le nsizwa iveza ukuthi iqhubeke yafesa yodwa, kodwa lokhu kuyihlukumeza noma iyofesa icabanga ukuthi ngabe ihamba nomngani wayo. Ithi azaqashwa kwenye inkampani nje, enye nje inkampani enkulu ukuthi aqashwe ukuthi ibe yi-general worker. Le nsizwa lena mayiqashwa yaqhubeka lento lokhu idla lento leyo umngani wayo. Ithi kwathi ngelinye ilanga yemsebenzini, ithi nje usuzofika ngasedrobheni kunamarobhothi akhona, ithi yambona umngani wayo. Ithi nje esegqoka impahla eyingcolile eyidabukile. Uthi le nsizwa leni iphatheke kabi, imbona ukuthi hawu lento esize yafika ukuthi lo mfo lona ehlala emgwaqeni waze wabaleka ekhaya wagcina. Ithi iphatheke kabi, ibona ukuthi cha imoshile ngempela, yayingayimisela ukuthi umngani wayo nganje. Ithi ngelinye ilanga iyehle ivele icela ukwehla etekisini ngoba yayithinteka. Ithi iya kumngani wayo akasayiboni, evela ayihubhe. Ithi nje akasayiboni ngendlela asephambene ngayo ekhaya. Le nsizwa leni izamile ukuthi ihambe ezinyangeni, izama ukumlapha, izamile ngayo yonke indlela ngoba yayibona ukuthi ungcono ukuthi imhambele ezinyangeni kunokuthi ihambe iyoconfess. Ungcono ezinyangeni izama indlela ukuthi lento leni ikhishwe ngale ukuthi yona iyoconfess. Ithi akuzange uze kulunga, akulungi lutho, izinyanga nje igcine ngokukhokha azikwazi ukuyilungisa lento. Manje le nsizwa lena iveza ukuthi icela usizo. Icela usizo lokuthi sixhumanise nezinyanga. Icela usizo lokuthi noma ngabe ubani ongakwazi ukuthi ayisize ayixhumanise nezinyanga ukuze izokwazi ukuthi ilaphe lo mfo, ngoba ikholela ukuthi ikhona enye indlela lento engenzeka ngayo ngaphandle ukuthi ihambe iyoconfessa emndenini walo mfo. Ithi neshow ukuthi ikhona enye indlela okungenzeka ngayo ngoba yona ngeke izikwazi ukuya lapha ngoba bengase beyilimaza futhi ngase ivele ibe umuntu omubi. Ngiyacela ke menginomuntu owazi inyanga thizeni esibhalele kule number le esidwala ukubhalelwa kuyona ukuthi ekwazi ukuthumela noma inamba ku-WhatsApp ukuze le nsizwa leni ekwazi ukuxhumana nalo nyanga isizakala. Naloya mfoloya ngaye ngastory esikhuluma ngabangani ababili abajikelana, omunye waze waphusha omunye wamphushela ewini. Naloya mfolo akasizakalanga.
uke wangi-WhatsApp-a nje ey'nsukwini ebuza i-feedback, angazange uthi ngizothini. Into engimtshele yona nje ukuthi akalinde. Ngiyacela uma ukuthi ukhona nomunye ongakwazi ukumsiza naye emxhumanise nenyanga ngoba namanje akasizakali. Still umngani wakhe usamfikela lokhu emkinyeni. So ngiyacela ukuthi ni-like, ni-share, niphinde futhi ni-subscribe. Ngiyabonga kubo bonke abangi-subscribe-elayo nabakhomentayo abasho izinto ezinhle. Ngiyabonga.